Sawubona. Ukhumbule yini isikhathi lapho uzibuza ukuthi kungani impilo yakho ingakafezi izifiso zenhliziyo yakho? Mhlawumbe amandla akho amakhulu awasebenzi kahle. Lokhu kungase kubonakale kuyisiwula, kodwa qaphela, abantu abaningi benza lephutha nsuku zonke bengabona. Cabanga ngokuthi umbono, ikhono lokubona izinto engqondweni, luyithemba elikhulu lokudala. Kodwa abantu abaningi bawusebenzisa kanjani lo mbono? Bona izinkinga, bonise izimpumelelo, baziqonde izinto ezingeke zihambe kahle. Ubuza-ke, usebenzisa umbono wakho ukwakha yini noma ukuphambaza? Ngoba iqiniso liwukuthi unamandla afanayo nawadala izindiza, amabhuloho, izimboni ezinkulu, ubuciko, ukwelapha, nezinqumo ezinkulu. Kodwa abantu abaningi bawasebenzisela ukukhathazeka ngezikweletu. Futhi okubi nakakhulu yikuthi akuyona iphutha lakho. Kuyindlela esiyifundisiweyo. Kusukela ebuntwaneni siyalelwa ukuba siyeke ukuphupha. Kubizwa ngokuthi ukuphuza ingqondo, ukudelela, kodwa empeleni bayakhawulelisa amandla akho amakhulu okudala. Nami kwangibeka. Ubone ukuthi abantu abaningi bawusebenzisa kanjani umbono ukuzibulala. Bavuka ekuseni bangakaphumi embhedeni, sebevele belambatha emsebenzini. Babona imoto evaliwe, inkosi ebubula, izikweletu ezingakhokhelwanga, i-akhawunti yasebhange ehluphekayo. Futhi uma into ingalungi kahle, bathi, ngangiyazi ukuthi lokhu kuyakwenzeka. Kodwa ngabe bayazi ngempela noma bakwenze? Ubuchopho abukwazi ukuhlukanisa iqhawe nelizwe lemfucamfucu. Ukucabanga ngento ngamandla, kubonakala sengathi uyayenza. Kuyisifanekiso sokuzilungiselela. Futhi yini eyenzeka kamuva? Ukuziphatha kwakho kuyalandela lendlela. Futhi izwe liyaphendula. Ngibabuza, yini oyilungiselelayo? Uma ukhombisa ukwehluleka nsuku zonke, uzokwenza njengowena owenqaba. Uzoba nomzwangedwa njengowena ongapheli. Uzokhuluma njengowena osekhuluphukile. Uyabona-ke, uba yilokho okwesaba. Kubiza uvalo. Kodwa kuyakhulula. Ngoba uma ukhiqize ukwehluleka ngombono wakho, ungakha nokunqoba. Abantu abaningi ababoni lokhu. Bacabanga ukuthi ukucabanga akuyona into enkulu, kungekho lutho. Kodwa ukucabanga kuyindlela yamandla. Ukucabanga kuyindlela yokujwayela. Indlela yokujwayela oyigcina ibe yimiphumela oyithola. Uma uphila ucabanga ukuswela imali, ukuthi awusoze uphuma kulokhu, ukuthi yonke imizamo ayilutho, ukhona endleleni yokuswela. Konke kuyaphendula kulokhu. Uqala ukuthola izimo ezivumelana nokusehluleka. Kufana nokuthi izwe lithi, ufuna lokhu. Nansi. Manje cabanga ngokuphambene. Cabanga ngokuthi, ngisho noma unganalo konke, uthatha imizuzu emithathu yonke imihla, ubone ukuthi uhola ngalokho okuthandayo. Ubona ukuthi wenzelana nezikhulu. Uthola udumo, ukwaziswa, imiyalezo yokubonga. Ubona ukuthi uthula, ukhululekile, futhi unayo into eningi. Kubukeka kuyisiwula. Akuyona. Kuyindlela ekuqala ngayo ukuguquka. Awuzutholi lokho okuthandayo. Uthola lokho okhona. Futhi uba yilokho olicabangayo nsuku zonke. Abanye bathi, anginawo amandla okudala. Ngikuzwa njalo. Ngithi, akulona iqiniso. Unawo amandla okudala. Umbuzo ukuthi, uyawasebenzisa amandla akho okudala ukulwa nawe yini? Ngoba yonke imicabango embi oqhubeka uyiphikisayo, njalo uma ucabanga ukuthi yonke into iyaphambuka, ukuthi uyalelwa, ukuthi ugula, ukuthi uqalekisiwe, lokho kuyikhaya. Kodwa kuphela lokhu kuhlaseleka. Qala ukufundisa ingqondo yakho ukwenza lokho okuthandayo. Yenza izithombe ezicacile. Bona iminingwane. Zizwe sengathi sekwenzekile. Akukaqondi ukuthi lokho kuzokwenzeka kanjani. Qhilisa umbono wakho ngamandla. Lokho yisinyathelo sokuqala. Akukhiqizi sakhiwo phezulu phansi. Uqala ngesisekelo. Futhi isisindo seqiniso lakho elisha liyinto oyibona njalo ngamandla nangekholo. UNapoleon Hill wayevame ukusho ukuthi konke engqondo yomuntu engakukholelwa ingakufinyelela.
Kodwa wayengasho ukuthi ngicabanga kanye kuphela. Kwakuyilokho ukucabanga nsuku zonke. Kuze kube yilokho oqala ukulibonakala kunokwakho. Lapho izinto ziqala ukusuka. Lapho abantu abafanele bevela. Imigomo ivele. Izinto ezingalindelekile zihambisana. Futhi lokho okubonakala kungekho kuqala ukwenzeka. Ngakho-ke, ngizwa, unamandla angaphakathi anamandla kunanoma yisiphi isimo sangaphandle. Futhi lamandla asebenza uma unquma ukucabanga lokho okuthandayo. Kulula. Kodwa akuyona into elula. Kuzodinga ukuqeqeshwa. Nekubambe ngamandla izinto ezizungezile ukuthemba lokho okusemnini. Kodwa uma ukwenza lokhu, ngisho nangamaminithi ambalwa ngosuku uzobona ukuguquka. Akuyona into evela ngaphandle. Kodwa ngaphakathi. Futhi lokhu yilokho olugugu. Aminyaka eminingi. Isithombe sami esibi kakhulu. Angiziboni ngingumuntu onamandla. Angiziboni ngingumuntu ophumelelayo. Empeleni angazi ukuthi yini ukubona ikusasa. Konke engikubona kuyitrace yokuhluleka. Ngihlanza izindawo, ngilungisa imishini futhi ngicabanga ukuthi lokho yikho konke engingakuthola empilweni. Ngine-auto image ehlulekayo, isiqubu selingani, ukuswela, ukungabi namandla. Futhi lesi simo sifome konke engikwenzayo. Angibonanga indlela yokuphuma. Kodwa kukhona okuthile okuguqule umkhondo wami. Umuntu ogama lakhe linguRaymond Douglas Stanford wanginika incwadi. Think and Grow Rich, kaNapoleon Hill. Ngaleso sikhathi, angizange ngiqonde okuningi okubhaliwe lapho. Kodwa kukhona okuthile kimi okuphakanyisiwe. Kwakunjengokuthi umuntu uqalise umlilo omncane endaweni emnyama. Ngaqala ukubona, hayi iqiniso elingaphambi kwamehlo ami, kodwa amathuba angaba khona. Futhi wenzani? Ngaqala ukuzibona ngingumuntu ohlukile. Akuzange kube ngokushesha. Ekuqaleni ingqondo yayilwa. Ucabanga ukuthi ungubani? Yathi, awukaze uwephuze. Awazi lutho ngebhizinisi. Kodwa ngisho nangesisakhiwo samangqondo sami, ngiyaqhubeka. Ngivala amehlo ngizibona ngigqoke kahle, ngihamba ngokuqinisile, ngiqondisa iqembu, ngisayina isivumelwano, ngiyaziwa. Akuzange kube yiqiniso ngaleso sikhathi. Kodwa kwakuyiqiniso engqondweni yami. Futhi yini eyenzeka uma ugcina isithombe ngamandla nangeze? Uqala ukwenza njengokuthi sekungiqiniso. Ngiyeka umsebenzi wami eToronto Fire Department. Ngaphandle kokugunyazwa. Ngaphandle kokwazi ukuthi kuyakwenzeka. Futhi ngavula inkampani yokuhlanza. Mina, umnikazi webhizinisi. Ngaleso sikhathi kwakubonakala kuyisiwula. Kodwa ngaphakathi kimi isithombe sasesiqediwe. Futhi ngigcina isithombe siphila nsuku zonke. Umphumela. Ngemuva kweminyaka, ngaphezu kwamadola ayikhulu ezinkulungwini. Futhi anginawo iziqu. Anginawo uhlelo lweshishini. Kodwa nginokuthile abantu abaningi abangakaqondi, isithombe sengqondo esiqinile nesicacile. Futhi yilokho abantu abangakuqondi. Bacabanga ukuthi badinga wonke amandla ngaphambi kokuba baqale. Kodwa amandla abaluleke kakhulu awakho ngaphandle, akusemnini. Kusithombini oyigcina ngokwakho. Ungaba nolwazi oxhumana nabo, izitifiketi, imali ebhange. Kodwa uma isithombe sakho singavumelani nempilo oyifunayo, akukho lutho oluzokwenzeka. Ngoba uzohlale uziqothula. Uzothatha isinyathelo bese ubuyela. Uzizilinganisa kwabanye bese uthi awanele. Uzokwamukela okuncane kunalokho okufanele ukwamukele. Futhi uzokuqinisisa ngokuthi impilo ilukhuni, noma ukuthi awuzange uzalwe ube nenhlanhla. Kodwa konke kuyahluka uma uqala ukusebenza esithombeni esikimi. Angikhulumi ngokuthanda nje. Ngikhuluma ngokuphinda uhlelo lokuphila kwakho. Lokho okukholelwa ngalo ngokwakho. Abanye bathi kimi, kodwa Bob, angikaze ngikwazi ukuhlala ngine-positive image. Isimo sami sibuhlungu kakhulu. Ngiyaqonda. Ngingumuntu omnyama. Kodwa wazi ukuthi ngitholile. Iqiniso aliguquki kuqala.
Oqala ukuguquka ingqondo yakho. Futhi uma uguquka, iqiniso liyaphendula. Isimo oyigcina ngawe sifome isimo sakho. Sifome ukuthi ubekezelela kangakanani. Sifome ukuthi ubeka ingozi kangakanani. Sifome ukuthi ukholelwa ukuthi uyifanele kangakanani. Futhi uma lesi simo silinganiselwe, imiphumela yakho izohlala ilinganiselwe. Ngisho noma uzimisele. Kufana nokuzama ukuqhuba ngebreak. Uyaqhuba kodwa awuphumi endaweni. Ngakho qala ukwenza lokhu manje. Akukho lutho onalokho. Uma uqala ukwakha isithombe esisha ngawe, isiqu sokuthi uyifanele, ukuthi ungakwazi, ukuthi unamandla, futhi uligcine ngokuqondile nangamandla, ingqondo yakho iqale ukulandela lesi simo esisha. Futhi uma lokhu kwenzeka, amathuba aye engenawo amathemba avela. Iminyango evaliwe ivela. Amandla ocinga ukuthi awunayo ngokuzumayo ayavela. Akuyona into eguqukayo. Kodwa ngoba uguqule indlela ozibuka yona. Futhi le ndlela, ngiyazi, ihluke kakhulu. Abantu abaningi abakuqondi amandla omsebenzi omncane wamaminithi amathathu. Bacabanga ukuthi badinga ukuguquka okukhulu, ukuthuthukisa impilo ukuze baqale ukubona imiphumela. Kodwa akuyona into eyenzeka kanjalo. Iqiniso liwukuthi yimisebenzi yansuku zonke ekwenziwa ngokuqondile ekhiqiza izinguquko ezinkulu zomuntu. Futhi lo msebenzi engizokufundisa wona manje kulula, kodwa unamandla kakhulu, ungase ungakholelwa ekuphumeleleni kwawo. Kodwa ngiyaqinisekisa, uguqula impilo. Uguqule yami. Uguqule eyabantu abaningi. Futhi ungayiguqula nayo. Uzokuthatha imizuzu emithathu yosuku lwakho, lokhu kuphela, nangaleso sikhathi uzofaka amehlo bese wakha. Ngemininingwane, isithombe sempilo ofuna ukuyiphila. Kodwa kukhona imininingwane ebalulekile, awusoze wacabanga ukuthi konke kuzokuhamba kahle. Uzophila ngengqondo sengathi konke sekwenzeka kahle. Akuyona into yokuphupha. Kuyinto yokuhlala. Uzizibona usebenza lokho okufunayo. Uphila injongo yakho. Une-freedom yemali. Unebody oyifunayo, ngendlu oyifunayo, ngempilo owayikholelwa. Futhi uzobeka umuzwa kulokhu. Uzobeka umsindo, umbala, iphunga, imizwa, ukunyakaza. Uzobona abantu baphendula esimweni sakho esisha. Uzizwa ukhuluma izikhulu. Uzizwa ujabula, ukhululekile, ukubonga. Ngeminithi emithathu, uzophuma esimweni sakho samanje bese ukhona endleleni entsha. Futhi kungani lokhu kusebenza? Ngoba uma ukwenza lokhu njalo, uyaphinde uqeqeshe ingqondo yakho engaphansi. Futhi yona eqondisa izingxenye ezilikhulu50 kwakho konke okwenzayo. Yizinkolelo zakho ezingaziwa ezinquma ukuthi uyamukele noma uyenqabe ithuba. Ezinquma ukuthi uziphatha ngokwethembeka noma ngokwesaba. Ukuthi uyaqhubeka noma uyeka. Futhi ingqondo yakho engaphansi ayiqondi ukuthi yini ukuzenza. Iyiqonda ukuphindaphinda imizwa. Ibhala lokho okuzizwa ngamandla. Kufana nokwenza umsebenzi omusha wengqondo. Futhi uma uqhubeka nokwenza lokhu, ubuso bakho, izenzo zakho, amazwi akho, aqale ukulandela lesi simo esisha. Futhi izwe liqale ukubona. Ngiye ngabona abantu abasezimweni ezingalungile baqala ukusebenzisa lo msebenzi futhi, emavikini ambalwa, babike izinto ezimangalisa, ukukhushulwa okungalindelekile, ukuhlangana nabantu abavule iminyango, imibono esombulule izinkinga ezazibonakala zingenakusolulwa. Akuyona imilingo. Kwakuyilokho ukuhlanganisa. Ngiyazi ukuthi kunesilinganiso sokuhlukanisa lo msebenzi. Ingqondo engacabangi ngeke ikholelwe iminithi emithathu. Lokhu akukwazi ukwenza umehluko. Kodwa yini eyilibala liwukuthi usevele usebenza lo msebenzi, kodwa ngendlela embi. Usevele ucabanga izinto ezimbi. Usevele uzibona uhluleka. Usevele ulungiselele isimo esibi nsuku zonke. Futhi yingakho isimo sakho sivaliwe. Lokhu engikunikela kakhulu yiyo kwenza ushintsho. Shintsha inhlamba. Bese ulawula isithombe osifaka engqondweni yakho nsuku zonke.
Futhi bheka, akudingi ukutula, akudingi indawo ekhethekile, akudingi umkhuba oqediwe. Ungakwenza lokhu uhlezi ebhasini, ngaphambi kokulala, ekuphumuleni emsebenzini. Vala amehlo akho, uphefumule, uqale ucabange. Kodwa yenza ngenjongo. Akuyona into yokucabanga ngokucabanga. Kuyaphila, uzizwe, ukholelwe. Futhi uma ukwenza lokhu nsuku zonke izinsuku ezingama-30, kukhona okuthile ozoliguqula. Futhi le nguquko yangaphakathi izokhanga izinguquko ezingaphandle. Akuyona into engalindelekile. Ngoba iqiniso oliphilayo liyisithombe esiqondile sezimfucamfucu yangaphakathi. Ufuna ukushintsha impilo? Qala ngokushintsha isithombe oyigcina ngaphakathi kwakho. Ngoba konke okuqalwa emhlabeni kuqalwa ngaphakathi. Futhi lokhu kuqalwa yilokho olicabangayo. Sebenzisa lo msebenzi njengokulungiselela kwakho kwengqondo. Qeqesha uqobo lwakho olusha. Ukulinganisa kwengqondo kusetshenziswa yi-athletes, izikhulu, abaculi, abaqalayo. Akuyona imilingo. Kuyilokho ukuhlanganisa ingqondo nomzimba ngenjongo ecacile. Umbuzo uthi, uzoluqhubeka ukulungiselela izinkinga noma uzoqala ukulungiselela amathuba? Khetha ngokuhlakanipha. Ngoba impilo yakho izolandela lokho okuzilungiselelayo ngokuthula. Zingaki izikhathi okholelwa ukuthi awukwazi ukudala? Zingaki izikhathi bathi awuzange uzalwe unobuciko? Ukuthi ukudala kwakuyinto yabaculi, abaqalayo, abantu abakhulu, futhi ukuthi unjalo nje kulokhu. Mhlawumbe ulokhu uzwe lokhu esikoleni noma ekhaya. Yeka ukuphupha. Buyela emhlabeni. Lokhu akuyona imali. Futhi ukholelwe. Ukholelwe kangangokuba uyeka ukuzama. Uyeka ukucabanga. Uyeka ukudala. Kodwa ake ngikutshele okuthile abantu abambalwa abanalo isibindi sokusho, wonke umuntu ungumdali. Ngaphandle kokungabaza. Umehluko ukuthi abanye banquma ukusebenzisa leli khono, futhi abanye banquma ukulifihla ngokwesaba, ukungabaza, ukulinganisa, ihlazo. Futhi lokhu kubaluleke kakhulu, ngoba lokhu engikubonayo ingabantu abakhulu, abaphila ngokulinganiselwe, hayi ngokungabi namandla, kodwa ngokungabi nesibindi sokucabanga into ehlukile. Bacabanga ukuthi abafanele. Ukuthi abanalokho okuyimfuneko. Ukuthi bazalelwe ukuphila impilo ehlulekile. Kodwa lokhu liqamba amanga. Liqamba amanga eliqhutshwa yilokho ihlale iyisho. Manje ngitshele, zingaki izikhathi oke waba nombono omuhle bese uwushiya? Zingaki izikhathi ucabanga ukuqala into, kodwa awuzihlali uqeqeshwe? Zingaki izikhathi uke ubona umuntu uphumelele bese uthi, kodwa wayenhlanhla? Futhi uma ngikutshela ukuthi mhlawumbe umehluko kuphela phakathi kwakho nalowo muntu yi-image oyibekayo. Ngibona lokhu njalo. Abantu abakhulu abaqothula ngoba bakholelwa ekwesabeni kwabo kunasemibonweni yabo. Futhi bheka, ukudala akuyona into yebali. Kuyithuluzi elisemnini. Kodwa uma ungalisebenzisi, liyaphumula. Uma ungalilondolozi, liyaqala ukubola. Futhi uma ukholelwa ukuthi awunawo amandla okuqala, uyaqagela. Ingqondo yakho iyakulandela. Ihlale ilandela. Njalo ngithi, sinikeze izinkampani ezinkulu ngamacansi amancane wokudala. Futhi wazi ngani? Ngoba abantu abaningi bafundiswe ukungacabangi ngokuhlukile. Baqeqeshwe ukulandela imiyalo, ukulalela. Futhi lokhu kubulala amandla okuqala. Ngoba ukudala kudinga ukubuza. Kudinga isibindi sokucabanga into entsha. Ukungahlali okukho khona njengento ehlukile. Ukudala kuyinto eqondile yombono wakho. Uma uqeqesha ingqondo yakho ukubona izixazululo esikhundleni sezinkinga, uba umdali. Uma uqala ukucabanga amathuba esikhundleni sezinto ezimbi, uqala ukubona amathuba lapho ubuka khona izithiyo. UWalt Disney wabizwa ngokuthi uyangabaza ngokukholelwa ukuthi angakha iphaki lapho abantu abadala nezingane baphila khona iphupho eliqabulayo. Bathe akukho muntu ozokukhokhela lokho. Ukuthi kwakuyimbono ebuthakathaka. Ukuthi kufanele kiyakhe afune umsebenzi wangempela.
kodwa wayekholelwa esithombeni ayenalo kunakuqiniso elingaphambi kwamehlo. Futhi lokhu kwakwenza umehluko. Namuhla, lokho okwakubonakala kuyinto ebuthakathaka iyona inkampani enkulu. Manje ungiphendule, yini oyishiyile ukwakha ngoba umuntu ukubize ngokuthi umphuphi? Awudingi ukwamukelwa kwabanye ukucabanga. Udinga ukukholelwa kulokho okusemnini kunalokho okungaphandle. Futhi uma uqala ukucinga ngokucacile njalo ngamandla, kukhona okuthile oqala ukukususa. Uqala ukuba nemibono ongakaze uyibone. Uqala ukubona izindlela ongazange uzibone. Uqala ukwenza njengomuntu ongakwazi, ofanele, odala. Akukho lutho oludingayo. Akukho lutho ongaluthola. Ukudala kuyikhono lakho lokufomela into engabonakali. Yona iguqula umbono sibe isenzo, isifiso sibe isiphumela. Kodwa lokhu kwenzeka uma unquma ukuyeka ukuzibulala. Ukuyeka ukuphindaphinda izindaba ongazange uzidale. Futhi uqale ukwakha ubuzwe obusha, lapho uzibona ungumuntu ongakwazi ukudala indlela yakho. Ungaphila impilo yakho yonke ubanjwe ebuhlungwini ongafuni ukubuhlala. Noma ungasebenzisa imizuzu emithathu yosuku lwakho ukucabanga ngamandla akho wonke impilo ofuna ukuyiphila. Futhi lentando akekho ongakwenzela. Uma ufike lapha, ngoba kukhona okuthile ongakhona ufuna ukushintsha. Futhi yingakho ngifuna ukukunika inselelo. Kodwa ngaphambi kwalokho, ake ngikutshele into ongayikaze uyizwe ngqo, usevele unayo yonke into oyidingayo. Umbuzo ukuthi awusebenzisi. Futhi awusebenzisi ngoba awukholwanga emandleni akho. Ingqondo yakho iyithuluzi lokudala. Ayenzwanga kuphela ukuze iphila. Yenzwe ukucabanga, ukucwaninga, ukufomela, nokwenza. Kodwa iyakwenza lokhu uma uyilawula. Uma uqala ukulamula. Futhi manje isikhathi sokwenza lokhu. Ngakho-ke, nansi inselelo. Kulula, kodwa kudinga ukuzimisela. Ezinsukwini ezilandelayo ezingamathithi, uzothola imizuzu emithathu yosuku lwakho. Iminithi emithathu. Akungaphezu kwalokho. Akukho okuncane. Nangale minithi emithathu, uzokudela ezweni futhi ukhone esithombeni sempilo ofuna ukuyiphila. Uzofaka amehlo bese wakha, ngeminingwane, isithombe sokwenza kwakho. Wena unomzimba ophilile, unemali, une-freedom, unayo uthando, unayo injongo. Wena uyaphila. Wena ugcwele. Futhi uzizwa. Uzophuma lesi simo. Uzophila sengathi sekungiqiniso. Awusoze wabaze. Awusoze wenza ngokwesaba. Uzobeka lokho. Futhi uma ingqondo yaqala ukukhala lokhu akukho iqiniso, uzoyigcina ngaphakathi ngoba uzokwazi ukuthi lokhu ingqondo yakho yasekhaya ezamile ukuhlala iphila. Ingqondo yakho yasekhaya ihlala ngokungabaza. Ingqondo yakho entsha iqala ngesinqumo. Kufana nokuqeqesha umzimba. Ekuqaleni ubuhlungu. Ubonakala ubuthakathaka. Kodwa ngokuphindaphinda okufanele uyaqina. Futhi ingqondo yakho isebenza ngendlela efanayo. Uma uqhubeka uqeqesha lesi simo, liyaba lula. Futhi uma liba lula, ukuziphatha kwakho kuqale ukulandela. Sawubona. Ningihlupheka ngokukhathazeka okungenasidingo. Ucabanga kakhulu ngezinto ezimbi, njengokuphikisana nabantu, ukulahlekelwa umsebenzi, ukwehluleka, nokuhlupheka. Lokhu kukusebenzisa amandla akho engqondo ngendlela engalungile ekulimaza. Kepha, kwenzekani uma uqala ukuqamba izinto ezinhle? Ngingathanda ukukumema ukuthi uqale ukwenza lokho okungenani imizuzu emithathu ngosuku. Kwenze lapho ukhona, ephusheni, emotweni, noma ngaphambi kokulala. Indawo ayibalulekile, kodwa inhloso yakho iyona ebalulekile. Uma inhloso yakho inamandla, iyakuthonya izinto ezikuzungezile. Akuyona nje inkululeko yengqondo, kuyisayensi. Imizwa yakho iyakwakha amandla, futhi lawo mandla ahlanganisa izinto ezihle kuwe. Ungacabangi ukuthi kuyacaca nje ukuthi lokhu kuyinto yobudenge, ngoba ekuqaleni kuzovakala kujabulisa. Njengokugqoka izingubo ezintsha, kuzodingeka uzijwayeze.
Qhubeka ubekezela kuze kube yilapho isimo sakho esisha siqale ukuba namandla kunesikhathi esidlule. Uma sekwenzeke lokho, awusoze waphinde ubuye emuva ngoba uzobe usushintshe umqondo wakho ngokuphelele. Uma usushintshile ngaphakathi, zonke izinto ezingephandle ziyashintsha nangemva kwalokho. Ngakho-ke, ngikumema ukuthi uzame lokhu, imizuzu emithathu ngosuku, izinsuku ezingama-30. Mizuzu emithathu yokuqamba ubuhle bakho. Ungazami ukuphika, noma ukuphambana, noma ukubuyekeza izindlela zakho zangaphambili. Yenza lokhu kube yisivumelwano nawe, isithembiso esiphezulu ngokuphila kwakho. Uma umuntu wakho wangaphambili efika, ungaphikisani naye, bonga nje ngokukuqondisa kuze kube manje bese uthi, ngokucacile, ngingaqhubeka ngendlela entsha. Ngoba yilokhu okubonwayo, okwakhiwe ezingqondweni zakho, okuyoshintsha ukuphila kwakho. Konke kuqala ngemizuzu emithathu. Yini emisa abantu? Akukhona ukungabi namathalenta, noma ukungabi namathuba, noma ukushoda kwesikhathi. Okubambezelela abantu ukungakwazi ukuqonda ukuthi izinto ziyakuqhubeka kanjani ngaphambi kokuba baqale. Bayafuna ukwazi yonke into ngaphambi kokuthatha isinyathelo, babeka ithemba lazo kulokho abakukhonzile, kodwa okuyimfihlo yangempela ukubona izinto ngokucacile. Abantu bayabuza, kepha kwenzekani uma ngiqamba ukuphila okuhle kodwa ngingakufinyeleli? Ngiyaphendula ngombuzo, kwenzekani uma ungaqambi lutho futhi uhlale lapho ukhona? Ngoba yilokho okwenzeka kubantu abaningi. Abacabangi lutho olusha, futhi ngenxa yalokho, baqhubeka benza izinto ezifanayo. Iqinisile, awudingi ukwazi ukuthi izinto ziyakuqhubeka kanjani. Lokho akulona umsebenzi wakho. Umsebenzi wakho ukucacisa ukuthi ufunani, bese ugcina leyo mfanekiso iphila kuwe ngokholo nangokuzihlupha. Yilokhu okuqala ukukhonza indlela, abantu abafanele, izimo ezifanele, nezimvo ezifanele. Izinto ziya kuwe uma usondela kuzo ngokucacile. Kepha uma uhlala ucela imephu ephelele ngaphambi kokuba uqale, uyobona ukuphila kwakho kudlula. Ngiyakhumbula lapho nginquma ukuyeka ukuba umlimi womlilo. Anginawo amacebo, noma abantu abangisiza, noma imali. Kepha nginawo umfanekiso wami ngihlala kahle, ngiqondisa inkampani, futhi ngisize abantu bafinyelele amandla abo. Yayinamandla kakhulu kangangokuba ukwesaba ukuhluleka kwawohloka uma ngiqiniseka ukuthi ngingasakwazi ukuhlala lapho ngikhona. Yilokho okumele uqonde, awumi ngoba ungazi indlela, kepha ngoba ufuna iqiniso ngaphambi kokuba uzimisele. Kepha ukuphila akusebenzi ngale ndlela, kuphendula ekunyukeni, ekucacekeni, nesinqumo. Uma ungazimiselanga ngalokho ofuna ukuphila ngakho, uzoqhubeka uphenduka ngalokho ongakufihli. Ubone ngoba abantu abavamile bathuthuka ngoba abaningi benza izinto ngaphandle kokwazi izimpendulo. Baqala bese bazilungisa. Kepha abantu abangaqini ekukholweni kwabo bayalinda isikhathi esifanele, esingafiki. Ufuna ushintsho? Yeka ukubuza ukuthi kanjani, bese uqala ukubuza ukuthi diyini. Yini ofuna ukuyiphila? Yini ofuna ukuyizwa? Yini ofuna ukuyifeza? Yenza leyo mfanekiso ibe neminingwane, uyigcine naphezu kokuthi konke kukuphikisana. Kulokhu, ekuphikisaneni phakathi kwesithombe osibeke nokuthi yini oyibonayo, lapho kuvela ushintsho. Ngoba lapho uziqinisekisa ukuthi uzimisele kangakanani ngekusasa noma ubanjwe yedlule. Ngakho-ke, lalela, awudingi iqiniso, udinga isibindi. Isithombe siyisihlahla, konke kuzofika ngesikhathi. Kepha uma ungatshali lutho, awukhuli lutho. Kulula kangako. Ukuphila okuphilayo kuqala ngesithombe osibekayo ngaphakathi kwakho. Akulona izwe langaphandle elikuchaza imiphumela yakho, kepha yilokho ovumelayo ukukhula ngaphakathi kwakho, engqondweni yakho, emizwelweni yakho, nezisombululo zakho. Awudingi ukwazi izinyathelo zonke, noma konke kuqediwe. Udinga ukuqala ngalokho ofuna ukukwenza bese ukhulise leyo mfanekiso nsuku zonke, ngokuqiniseka, ngenhloso, nangesibindi. Manje, thatha isinyathelo esilandelayo. Ividiyo ekubonisa izokunikeza indlela ekhulayo, ukukhuthaza, ukuze ube ngcono kunalokho obukade ukhona. Ngiyabonga ngokuba lapha.
Siyabona evidiyo elandelayo.